Lona owesifazane uSimangele Mkhize kusolwa ukuthi ungenelwe umuntu mumbe elele wamgwaza wambulala. Kanti kusolwa owesifazane abexabene naye kulesi sigameko. No, angathi vele intombazana kade bengezwani nayo kodwa kuzosa kuba usuku lwayizolo angathi baxabanile yazi yamsongela yathi ngizokubamba which means akuyona lento engaze amaphoyisa ezothi ayiphenya ngoba vele obvious ngeke ungisongele namhla ukuthi ngizokubamba kiyasa ngakusasa singithule. Lona owesifazane obulewe ubelele nengane yakhe enonyaka ngesikhathi kwenzeka lokhu. Ingane itholakale izidlalela ekseni. Kuwena kusho ukuthi bilele uma ubhekisisa kahle ngoba umsolo ubengeke azayishiya ingane nje ubebulela unina. Ingane umfowethu lokade ezongibiza ungathi uyifice isidlala embedeni futhi besivukileke emva kwesigameke uyifice isidlalela iyodwa embedeni unina engasekho esedlulile. Umsolwa akakaboshwa ijezi likaSimangele litholakale kuye lashaqwa amaphoyisa. Futhi umenzi wenza isigameko wasethatha nejezi elikuyilona elitholakale kuyena elithathwa amaphoyisa eyophenya ke iDNA yegazi abalifice endlini negazi elizotholakala ejezini ukuthi khamba kanjani ukuze umsolo bekwazi ukumthatha bemgcine ngaphakathi. Ukusimangaza kakhulu nokusixaka kakhulu nokusiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi amaphoyisa afika athatha ijezi ase amshiya yini ukuthi ngamshiya kanjani umenzi wesigameko. Umndeni ufuna ukuthi umsolwa aboshwe anganikwa ibheyili. Le ntombazana ngathi akusona isigameko sokuqala angathi isigameko sesithathu noma sesifo ngoba oqala angathi yathela abanye ngeacid yaqhumisa abanye amehlo mabehle belihlana nendoda engaboni emehlweni eqhumisa yona amehlo so siyacela ukuthi ingalo yomthetho ingenelele kakhulu singamboni ngaphandle la agcinwe ngaphakathi noma engafela khona ngaphakathi. Bengakaboshwa umuntu ngalesi sigameko amaphoyisa asaphenya.